Sanibona, ke teng, luna le kae? Nna ke teng. Yes. So, bafethu, today ngingedwa. Ngiphethe ubase. So bafethu ngingedwa namhlanje, ngi-free, angile emsebenzini. Ngingedwa, i-birthday kaKhisha. Uhambile ungishiye ngedwa. Uyojayiva nabangani bakhe. But that's fine. Ungishiye ngedwa. So noliyani uhambile. So mfethu, bathroom leya, indlu kaKhisha leya, uwa indlu yami le. Indlu yami lo. So ngizoklina yonke le ndlu le ngesihle. Uzilani ngalayisha layisha. Awulana ngithi uyomava futhi lani ngalayisha layisha. Ah, kunjani makunje? Phela bekuvula umzuzu ukuthi angishaya one. So bafethu, ngizoklina endlini, ngi-alone, ngi-home alone, akekho ofuna ungivashela. Shayo khishi. So bafethu, angazi uzoqala kephi. Ngithenga ama-present ambalwa for Khisha, akekho, angimtshelanga. Hey, yena abize ama-present. Ama-present angatheni, but bathe ngiyazi u-appreciate yena, angazi kodwa noma uzo-appreciate, but appreciate yonke into engimnika yona. So ngizoklina le ndlu, ngimthengele nekhava entsha yombhede. Akayinqonqela Jehova. I-inalala ngayo i-thin, so i-inalala ngayo. I-inalala ngayo i-thin, yabo bethe casolala erobini yakhe. Ngigodola kuze kosa. Ngigodola kuze kosa. Athi, hayi mina bengifudumele, beku-right kumina. Ngithi ulale kahle, yeah, ulale kahle. Ngithi wakungagodola, ngagodola. Bengivakashele mina uthi ina yami iyasinda. So ina yami ithe kuba thick, ile expensive. Ngiyadlala ngichumi. So bafethu, honestly la ukuthi yami ithe kuba expensive more than yakhe. Yawayithanda into eziship. Ngithi mina wayithenga phi ile ini? Ngayithenga eJets noma ePep. Hey malini? Angazi wathi 200 something. Hey bo, wena cathi khona i-ownership yangakho. Akathi iphepha, ngathi sosilele ngephepha. So ya bafethu, ngimthengele ikhava. Ihambisana nekhithini yakhe, ngizamile ukuyithola, bengifuna umthengele ikhava ezohambisana nekhithini lakhe as a present. Uzofika sengimdlulele umbhede. Ngimthengele ama-gift ambalwa. Phelile imali yami kodwa. Okay. Canihlele nami. Hope nizo-enjoy le video. Please don't forget to subscribe and like the channel and share the video, please. Bafethu, bukani, bukani ngishiye nani. Udoti wakhe lo bese kuphuthuma, angazi noma bese kuphuthuma noma bekwenzakalani, but ngishiywe nayo lo doti lo. Isicathulo sami lesi bese ngikhathele nami ngingenile la, gumula vele ayikho ngibuna, ubuya lapha iphosa embhedeni. So bafethu umshiye nodoti uliyala lapha nangu uthakhi wakhe. Uthakhi ngombalo. Ushiye lapho uhleli kanje. Lapha ijacket namathoyizi uphaqaliyana uhleli lapha ewindini. Kuyimese nje mfethu. So kuyimess. Angazi kwenzakaleni. Ngizokubuya ngimbuze ukuthi yini ngale problem. Head down the highway side, cold wind, but it feels right. With you, I'm heavy breathing, feels like I'm. Okay, so njengamanje ikhethini sizothenga kusasa. Sithenga kusasa lela lwela la kahle kahle. Nokubambisa. Because lela think 2 3 minutes le nto le 6 minutes siyonke iwindi lethu. So bafethu, bengifaka i-two way tape lapha. Uyakwazi ukuthola ukubambelela lapho odongeni. Hopefully sobambelela for isikhathi eside. Because kuyenzeka ukuthi Udonga lutho, angazi alusupport 280 bawuphi ngisho kahle. So bafethu, let's go. Not usually the type to rush into the night. This time I can't be speeding. I'm taking it slow, but I just want more. I'm taking it slow, just go with the flow. I'm taking it slow, but I just want more. I'm taking it slow, just go with the flow. I'm taking it slow, my knees on the floor. I'm begging for more. It's you I adore. You took me to see Versailles in the middle of July. I'm falling to the deep end, giving into my feelings. Afraid to go on this ride. I'm scared to crash inside. This time I might be speeding. I'm taking it slow, but I just want more. I'm taking it slow, just go with the flow. I'm taking it slow, but I just want more. I'm taking it slow, just go with the flow. I'm taking it slow, my knees on the floor. I'm begging for more. It's you I Hawu, ngithi uyodlala, bathi la kungalayisha kulayisha. Ah, bafana bami. Bathi azidle ichithe la ningalayisha kulayisha. Ah! Mina ngithi uyomavava, bathi la ningalayisha kulayisha. So bafethu, le kitchen manje sezoyenza Under the stars up in the sky, papaliyana. Directions hard to So into find. engizoyenza Under the stars up in the sky, inkomo. Bangowasha inkomo ngcolile njengamanje. Under the stars up in the sky, directions hard to find. Under the stars. Bafethu, khona into engazi ngixoxe yona enye. Hey. So, ensukwini day 3 days back. So ngiyakhuluma ngisawa nje inkunzi akanoma i-trauma manje nesingishaya manje. So kube khona umfethu ongumisayo. Oh akangimisi, angibingelele. Athi, "Hayi, hamba kanjani?" Ngithi mina, "Imoja hamba grand." Obviously sha okay sha ama sign language sanithu. So lo ukuthi okay, imoja hambani, imoja correct. Aze windi nathi. As in like ehlisa iwindi. Ngilehlise iwindi, athi, "Mfethu, hamba kanjani?" Ngithi, "Hamba grand." Athi, "Mfethu, esipaneni sakho mfethu awungifake phela mfethu." Ngithi, "Hayi mina mfethu, hayi. Akumina ngifanayo." Thame ngikhuluma usiyabona umqondo ukuthi yibo lo muntu angazi ngisho ukuthi TikTok. Because engqondweni nami ngithi okay, ungenza TikTok or Facebook. Uma umqondo uthi hey, lo muntu angazi lapha. And ulova lo ngimbona kephi endaweni engakamasho. Kukhona i-truck ekade ijika lapha phambi kwethu, so isiblockile, isazihamba kancane imoto. Ewumqondo ngithi inhlaka. Ukherile nasi isibhamu la. Eish. Ngiyisuke fast i-truck. Ngibe ngisuke. Nginyusa iwindi ngithi asekeni. Athi, "Hayi moja baba." Mengibuka ngithabe ngihlula imini, ngimbuke kweni lesibukweni, uyagijima weqa umgaqo ulelunguza kanje. Yebo, yebafethu, yebafethu. So bolova ngokuthi khona lova babuka le video le, ningixolele, ngicela sisaluthane. If ubothi angikho comfortable, understand, bese khona esanda kwenzeka, so angifunela ukuthi uduze kwami wamanje, uduze kwequeen isinomi kanjani. It's nothing personal, angisathembi lutho. Siqhubekeni siclean. So manje ngoklina indlu yami bese nginandlela ngiyakhisha, 'cause mningi umsebenzi engine ngiwenzayo. Nalazi iroom lentombazane. So yeah, welcome to Kisha's room. Sifana undlulile. Let's clap for her. Thank you, thank you, thank you. Ngiyazi intombi yami. So, ushiye manje unodoli. Ngifana nabo nodoli. Uphiniwe lapha, angazi bekwenziwani, mhlawumbe i-stand noma yini yayenwele. Ikhethini livuliwe. Livule ngesitela sakhona nje. Ngicela zaniyana lapha ewindini. Isicathulo isihlalo saliyana lapha. Ngixhumile ugesi ke nami la. Hazi ngizoyithini la. Ngibukisa ngaye njengamanje, nginasho ukuthi naye lazo ngibamba khona Jehova. Wangiyamxolela phela, ubephuthuma kwi-birthday yakhe ibo, ngixolela intombi yami. So njengamanje ngizofaka umbhedo omusha. Ngiklina la. So okunye bafethu ngimthengelile. So bengisaxoxa bafethu. Ingiladabuka le plastic. Perfect. Ngimthengele o chocolate la. So chocolate la. Imbali asinamali. Asinamali. And wathi akayisebenzi indaba yembali ezingenamali. Mengiyifake kwivasi. But ngisanda kuyithenga vele. La ivazi yakhona. We fine. Ngamthengela naye ilokhuzane efana nekhethini lakhe. Ifana nekhethini lakhe. Try to match. Ayisebenzi indaba yokuthenga imali yani. Ya. Iloko nje. Yini ngimthengele yona kodwa? Enye. Abayikho. Kodwa manje kuphela imali engaka. Wathi ngimlungisele ki-room lakhe. Bayinto enisabancane. Head down the highway side. Cold wind, but it feels right. With you, I'm heavy breathing. Feels like I'm lucid dreaming. I'm not usually the type to rush into the night. This time, I can't be speeding. I'm taking it slow. Angithenganga-ke ishidi elimeshayo, akanawo ama-side table abe nenkani. Ngizomthengisa ngenkani kodwa angithengi ikhava kuphela nami bese ngiphuthuma. Akunakanga. Ngithenge i-3/4, ngithi ngithenge i-double. Yazi bengineshow ukuthi bengibamba i-double laphana. Besezommatcha kangaka usisi. Ngithenga into e-wrong. 3/4. Ewu. Yebo, seyinto zakho sisi. Bese ngifuna ushaya into ecokeme. Akusenzekanga. Shuthi idlozi alivumanga. Head down the highway side. Cold wind, but it feels right. With you, I'm heavy breathing. Feels like I'm lucid dreaming. I'm not usually the type. Kaze mhla ethenga le cover wa-inspirishwa yini? Ziningi izinto ezim-inspirishayo engayi-understand. I-cover ecwebezelayo. I-cover ecwebezelayo. Uqaka-ke iphutha iyona-ke le. I-cover ecwebezelayo umbhede. Yashiblika. Amantombazana. So, chocolate wakhe ubekile la. Engizoyenza usisi ngizomshayelela. Angazi indlela akhila ngayo la. But ngizomshayelela. Bandla, to be honest, ushiye kungekho bad. Singakhompila nokukhompila kwabekho. Let's go. Head down the highway side. Cold wind, but it feels right. With you, I'm heavy breathing. Feels like I'm lucid dreaming. I'm not usually the type to rush into the night. This time, I can't be speeding. I'm taking it slow, but I just want more. I'm taking it slow, just go with the flow. I'm taking it slow, but I just want more. So, ngiqedile ke eroomini lakhisha. Ha, though nje ngingekho happy ngenxa yokuthi into engiyithengile akuzona lezo kade azilingani. Ngabe kuhle kabi umbhede blue meshana le curtain, ishoda ngale nto yakhona phezulu le curtain leyani. Ah. Ne? I tried. Noma kugcwele into zakhe akafuni izithinto ezilapha. Khona izinto ezingafuni izithinto engizithintele. Because afuna izihlanganiswe. Yeah, something like that. Washa babe lezi. Meze laundry lezi wara wara so. Ngithinte. Friday kumele wenze sure ukuthi ingubo zakho zihlalise ndawonye because kumele sizihambisa laundry. Lesikhaftini ushiye emsebenzini shuthi ngeke uyiphatheke kanje. Uvale ukwenza. Uklini indlu yami. Ngiyakhumbula ividiyo ayenza ukhisha. So sathi sithutha kwawala i-Continental leli. So ngithenge elisha manje. Ushintshe nama-pillows akhona, ngifaka ngathi a-brown nje stupid. Mangazi wakhala awungeni, but ngiyaforce. So ngifuna ukushaya umbhede. Ngishanele 'cause iqueen ibikorobhile kahle kahle. Shaya umoya nje kancane. Bese ngiyo. Nakhisha le lekuzala khala ngayo. Head down the highway side. Cold wind, but it feels right. With you, I'm heavy breathing. Feels like I'm lucid dreaming. I'm not usually the type to rush into the night. This time, I can't be speeding. I'm taking it slow, but I just want more. I'm taking it slow, just go with the flow. I'm taking it slow, but I just want more. I'm taking it slow, just go with the flow. I'm taking it slow. My knees on the floor. I'm begging for more. It's you I adore. You took me to see Versailles in the middle of July. I'm falling to the deep end, giving into my feelings. Afraid to go on this ride. I'm scared to crash inside. This time I might be speeding. I'm taking it slow, but I just want more. I'm taking it slow, just go with the flow. I'm taking it slow, but I just want more. I'm taking it slow, just go with the flow. I'm taking it slow. My knees on the floor. I'm begging for more. It's you I adore. I got lost in Right. Nami ngumfanyana nje ozizamelayo lapha, angazi nibulele lapha. Ngilungise. Nayi la nayi yini le i-cheater yami lapha. You know what? You know why ngine-cheater lapha? 'Cause angi-cheat. So yeah, I guess so muna we-video elandelayo. Please do not forget to subscribe, comment and share the video. We love you and thank you for supporting us. Sisa again sisanda muva lana, so ningi lingalo kahle uma TV basahleli phansi, ama couch isiphithiphithi, but. So wenza kube right in no time. Thank you, bye.